Uzala wami mina nganginento eziwu-2 lena yabafana ibibuhlungu ingilimaza mangithi ngiyalala nje vele kuphuma ilokhuzana into eyelo ibuhlungu phela into ngoba abantu bangihlaba bengithuka bangibiza ngayo yonke into ngiyashaywa nokushaywa futhi ngasifeyila futhi isikole sakhona ngoba phela bebehlala bengithuka yabo manje ingane zesikole mazingibona zithi hayi uyini wena kanti vele ngoba phela isikhathi usisi kwesikhathi ubhuti lapha nihlanzene hostel bafana bavele bangibamba bangirape abe-2 futhi abafana bakhona. Kodwa manje umama ngokucabanga kwakho ucabanga ukuthi umama yini le eyayimenza ukuthi acasuke ukuthi usikwe i-private part le yamadoda? Umama kushuthi yena bethanda ukuthi ngihambe ngiyovalwa lokhu kwabafazi. Kodwa ikuphi obukudevelophe kakhulu nokusebenza? Kade ngisebenza yilokhu kwabafazi lokhu kwabafana bekubuhlungu ubuhlungu omncane ubuhlungu ngaphakathi ngathi nesipikili esingihlabayo. Mhlawumbe uma kuthiwa uyachama usebenzisa kuphi? Ngichama ngalokhu kwabafana. Lokhu kwabafana. Lapha bafike base bevala-ke sengichama ngalokhu kwabafazi. Okunye futhi wena ungaphala mina into ekhona abantu bavele benze njani bezolala nami leso ngathi phela sengiyathuka bezolala nami beqede lapho bese betibona hayi ngakaze ngilale nalo yabo ekubeni ngapha ebusuku bayanyonyoba futhi bayeza futhi uzomuzwa sethi hey Jabu singabe sayikhuluma le ndaba le Impilo liphinde namukela ehlelweni lethu Untold Stories ngaphansi kwechannel yethu yoMama TV. We are back with another episode. Namhlanje sinesivakasheli esisha uJabu naye unodaba lakhe akafisa ukuthi asitshele lona. Kodwa ayabukeli nizezwela uma usubscribe ucofoze i-notification button ukuze ukwazi ukuthi bakunotify ngaso sonke isikhathi uma kukhona ama-videos so-upload. Jabu njalo. Ngiyaphila baba njani? Ngiyaphila Jabu. Mhlampe mina udaba lwakho ngiyalazi sike sakhuluma ngaphambilini. Kodwa njengamanje besifisa ukuthi silendlalele ababukeli ekhaya. Kodwa isifiso sami ukuthi siqale sibuyele emuva. Sibheke ekukhuleni kwakho. Mhlambe ukuthi uJabu bani wabani ukhulele kuphi. Mina ngoJabu ngiwashabalala eMsinga. Ukukhula kwami ngizalelwe eThembisa 1987 ngizalwa mina. Uzala wami mina nganginento eziwu-2 lena yabafana ibibuhlungu ingilimaza mangithi ngiyalala nje vele kuphuma ilokhuzana into eyelo ubaba waze kwaba uye le bese baba behlala e-Eastern Cape kodwa umshangani baba wami mama umZulu. Baba besihlala e-Eastern Cape ngoba bahambe akhe izindlu ngihamba ngomvakashela wafika wasethi ngasihambisa ngokuselandana engangikhona ngazi ngoba kwakunesnow nje lapha yana befike bengisika khona bangisika ngabuya ngenza la ngafika eThembisa ngahlala baba ngathi bayangizama ukungisiza ngathi ukusizakalayo kanti mhlawumbe ngaso sikhathi leso kuneminyaka mingaki? Bengina 15 years. So lokhu lento lokhu iba lesonke isikhathi ibuhlungu wagcina wabe sengenzile bese ngina ngaki bese ngina 19 wangenza ubaba ngaba right ke manje ke ngiyabona nje indaba lena ukuthi ngoba ibuhlungu phela lento ngoba abantu bangihlaba bengithuka bangibiza ngayo yonke into ngiyashaywa nokushaywa futhi. Mhlawumbe uma singaphinde sibuyele ekukhuleni kwakho wena mawuqala ukukhula ukuhlakanipha uyibona ukuthi unama-private part awu-2 kuwe kwaba kanjani? Buza umama nakuphela lento le ibuhlungu ngoba incane ibuhlungu yangilimaza. Umama wathena uzoyithatha kumani ngoba umama naye bengasebenzi vele umuntu wayesebenza kwagogo ngubani gogo wathi naye ayingeni ke leyo ndaba leyo vele ugogo ayivele nje into umuntu omdala vele ngathi uyambona ubaba ke nowakhipha imali yongisalile. So iba buhlungu mhlawumbe uma uhamba noma amangileli ibuhlungu mangihamba
or mhlawumbe ngimile iyangitsipha ngaphakathi lokhu ngitsipha baze bagcina vele sebekhiphile. Jabu, njengoba ubushilo ukuthi uzalelwe endaweni yaseThembisa kodwa ungasemsinga. Nesikole uphinde wasingena khona eThembisa. Ngingena khona eThembisa. Ngizingena khona eThembisa vele isikole. Khona eThembisa. Ngaqala isiphiwe. Ngaphuma isiphiwe ngafunde weNamlambo, ngasola ngafunde eJiyani. Ngasifela futhi nesikole sakhona ngoba phela bebehlala bengithuka. Yabo manje nginganze isikole maze ngibona sithi hayi uyini wena kanti vele ngoba phela isikhathi usisi kwesikhathi ubhuti manje mina ngisazi ukuthi kumele ngingavela ngisiyeka ngesikole ngagcina kuvese ngithi ngalesikhathi leso usuyeka ngaso isikole ubususe primary noma ususe high school. Lose primary mina ngicina nje primary wa grade 7. Shulu kahle kahle lokhu ukuniyanseka lokhu kuqale usesemabangeni aphansi. Ngaphansi ngifuna Mistress Gasela ku2. Ngabuya lapho ngazofunda uMistress Lukuza noMistress Nkosi ngoba bengijabulisa vele ngoba vele nje kahle kahle kwanabo nje kusho ukuthi bengangifuni vele nje nabo. Mhlambe makuthi ufike waphatheka kabi esikoleni ufike ngoxoxa ekhaya ukuthi esikoleni mina ngibhekana nezinto kanje kanje. Mina mangitshela umkhulu mina lapha esikoleni bengifunda mangifunda yabona nje mangithi mhlawumbe ngihambe ngetoilet hayi bamba bengikhobe etoilet ukuthi mhlawumbe ngabe ngichama kanjani yabo. Ngithe mangisuka lapho mina ngiqala lapho ngathi ngene ngidaweke. Ngaqala phuze utshwala nje once angangena le esikole. Abazali bona bayakulandelela nokuthi esikoleni uqhuba kanjani. Umama wafika esikoleni wafika wakhuluma ke noMistress Mbhobho uprincipal wase Ndobuzaneni. Wakhuluma naye ukuthi ngicela ukuthi ingane yami niphathe kanje ngoba ingane yami nayo iyayigulela. Umama uthe mase lapho umama wabasanginaka ke lapho esikoleni mina bese ngiyahamba ngihlayele ebridgeini lapha ngaseziniko. Ngihlayele khona ngiyiphuzela ubiya ke ngoba vele esikoleni ngiyafana ngiyathuka. Umuntu nje wayenami kakhulu kwakuNkosinathi wayezalwa omunye umama ngapha eceleni next door kwamama. Wayezama ukuthi ngihambe ngiyofunda. Nje ngagcina lapho naye uNkosinathi naye khona sikile vele isikole nami vele ngasiyeka kanjalo nje kuphela ngase ngiqhubeka ngiphuza utshwala. Manje ususiyekile isikole usuyayiphuzela utshwala usuyihlalele lokushini. Iba kanjani futhi impilo kuba khona ngiyafana khona ngosizwa kangcono vele kuyaqhubeka ngcono vele ngiyabona mangidakelwe vele noma bengakhuluma bethini. Phela nje into esikhona la ekimi le ukuthi mangifike eFuslorus mina sebeyangishaya yabo. Mhlambe useseThembisa ngaphambi kokuthi ufike ngapha eFuslorus ikhona la incident la okwenzeka khona futhi wathola ukuthi uhlukumezeke. eThembisa ikhona lapha eHlanzeni hostel. Bafana bavele bangibamba bangirape babe u2 futhi bafana bakhona. Ngaqala lapho ke vele umama kanti naye usezogula mawami. Umama mayesegula vele ngoba indlu wayidayisa vele ngoba nami eqaleni vele ngangishayana vele mina. Umama aqeda dayisa indlu wabuye weza ngapha la usisi wakhe lula. Wafika lapha naye wasihlala ke nami sengibuya ngizohlala naye umamncane noma wami mama kanti uzoshona. Ngasengcina sevele sengihlezi nomamncane wami. Mhlambe masibuyele emumva indabeni yakho ye-rape eHlanzeni hostel iyenzeka kanjani mhlambe mangathiwa uvezela umbukele ekhaya ukuthi bakuthola kuphi usizo. Bangithola kahle kahle amapholo elaphayana ne bengingabhemi bengiphuza. Okay ngiyababona abantu bayabhema nami ngathi mina ngicela ngibhemise nami ngizwe lento nizwayo. Hayi ngabhema mangibhema labantu ngibashitha vele abekho sebehambile mina sengiyabuya lapha ngiqeda ukubhema nami sengijongekile phela igqaya ngiwazi nami ngijwayelanga. Mangifika wathi lo mfana naye wejabu yazi labantu ohlezi nabo sebehambile basendlini lapha ehlala khona sihambeni sekhona nami ngiyimi lo ngihambe ngiyekhona. Mangifika khona kucishiwe kitchen ngingene ke mina bathi ke mangingene bangale kamereni mangifika ekamereni ngicishiwe kanti lo munye umfana ulele phansi kombhede lo munye uye lo ngibambe so wasengikhumula
mengikhumula wasengrape mangirape wasevusa lo munye umfana phansi kombhedo wathi uvuka ntwana nangilo sengimzwile lo ukuthi uyini uyabo. Emva kwalokho wangirape okay umama ke ngamtshela umama ngimtshela umama yena akazange ezeyibelieve lonto leyo. Ngagcina lapho ke sekufunga umalume wami uMakhamandela umalume usashona ke umalume wami wafika uMakhamandela wayesethi labafana ngcono behlawulo ngcono otherwise mina ngenze njani ngibabophisa. Okay abafana bekhipha imali bathi ngambe ngicisha icala bayaxolisa bakhipha 1000 mina ke ngoba vele mina ngisekakhulu mina ngavele ngathi ayicala ngicishile ngoba vele bahlabe ngithu kanti icala mina ngicishanga ngathatha le mali yaneza umama wase yakomalume ekubani bazophinda futhi bengithuke wathi lo mfana lona sazokurapa yabo. Ngase ngithi mina ayikhululekani ke shem ngoba necala ngicishanga naye nokhuza nenamba yakhona sisibahamba lapho abafana bayihlanze baphindanga babuye nicala khona bani icala balisalandelela sidala umama phela naye umama bengayifaka silonto ndaba leyo. Ngaleso sikhathi zenzinga zonke lezi zinto uphi baba? Ubaba wami bese sishonile ubaba mshona 27. Ukwabeza futhi ubaba bengahlali lapha umntana ehlala abantu behlala umama ubaba bese thuthile sehlala Eastern Cape. Ukwabeza indaba ukuthi ubaba kuye wakusiza ukuthi kugcina ususwa lesinye isithu umama nawe uyalazi lo daba lolo nomalume bami laba abanye umalume wami umfowabo kamama lo ngempela nje ebeyazi ukuthi mina ngi out yabo ebengazi ukuthi kanti mina ngisovele bengamgezi phambi kwakhe ngingamtshengisa ukuthi nje yabo ngoba ngamtshela ngathi malume yazi mina nginenkinga so nginento eso umalume ethi hayi into zamanje lezo yabo into zamanje ini ethi phela ngiyazi ukuthi uma wakho wazala 1987 umfana kodwa manje mawusuthi wena unento ngithi malume ngiso malume ke azange zeyinake lonto leyo wagcina malume vele seshonile ke naye. Futhi kahle kahle umama naye akaze bachazele kahle udaba ekhaya. Umama akazange bachazele umuntu owaziyo umamncane wami mamncane umuntu engihlanayo manje lo makufika isikhathi sokuthi mhlawumbe niyahamba nomama ngaleso sikhathi usakhula nihamba nekhaya besiba kanjani isimo? Umama befike nje ekhaya ngishiye akushiye ekhaya ngishiye ekhaya bese mhlawumbe impatho beyiba kanjani? Impatho lapha nje manje baphinde futhi bengilalise nabafana bethambana ngathi phela abafana benilusa nonke hambe yola nabo usilale nabo ubone ukuthi yazini nje nokugeza ngikhona ukuthi ngigeze phambi kwabo bona begeze phambi kwami futhi kodwa afike nginamnankinga futhi anginayo ukuthi mhlawumbe ngiyafila ukuthi hayi ngibone ini yabo ngoba lento le ibincane wena mapholo ibincane ibhlungu ngoba kwaveza ukuthi ibikulalisa kakhulu bingasahlungu mabe mhlawumbe ngizothi ngilala ngesisu kuzophuma amanzi ayelo ubaba ngase ngitshela ubaba sethi ngcono ngise kuphela London wafika ubaba wafika ngikhathisa lento le umama wasekwata. So umama ucasukela ukuthi ngikhathwe lento le kanti na kahle umama ngazi ukuthi mina kahle omkhulu mina ngizwa kahle lento le umama ebazi ukuthi ninayo ile kunjani le yabafazi Kona manje umama mocanga kwakho ucabanga ukuthi umama yini le yayimenza ukuthi acasuke ukuthi usikwe i-private part le yamadoda? Umama kushuthene bethanda ukuthi ngihambe ngiyovalwa lokho kwabafazi. Kodwa ikuphi obukudevelop kakhulu noma bekusebenza? Kade kusebenza lokho kwabafazi lokho kwabafana bekubhlungu okuncane kubhlungu ngaphakathi ngathi nesipikile simhlabayo. Mhlawumbe makuthiwa uyachama busebenzisa kuphi? Ngichama ngalokho kwabafana. Lokho abafana. Lapha bafike base bevala ke sengichama lokho kwabafazi. Ngiyazama ukucabanga la ukuthi
imbangela kamama ukuthi engaze ecasukele lento le ukuthi kungaba yini Angazi. noma ukwamkela Uma wena bazi ukuthi yena uzona insizwa insizwa ebengazi ukuthi kodwa bebazi vele ukuthi kahle kahle bethe ukuthi into ezophela ngani noma into ezobanjana ngazi. sihamba isikhathi uyakhula manje Ngakhula mangikhula vele sengisebenzisa iphi leyabafazi sekufika isikhathi sokuthi manje nawe usukhulile usuyajola ngoba phela nasekuqaleni mapholoba ngeke kwaphuma igazi ne laphuma igazi lithe masola phela selistop alibangisaphuma nje ngilungisa bathi hayi mhlawumbe nami ngizongena mhlawumbe emaprotein hayi bangisangena mhlawumbe masikuyamba isikhathi ufika isikhathi la sokuthi nawe phela kumele ube nomuntu nawe umuntu minaye futhi namanje futhi khona ngoba manje okunye futhi wena mapholoba into ekhona abantu bavele benze njani bezolala nami yeso ngathi phela sengiyathuka yeah bezolala nami beqede lapho bese betibona hayi mina kaze ngilale nalo uyabo ekubeni ngapha ebusuku bayanyonyoka futhi bayeza futhi uzomuzwa sethi hey Jabu singabe sayikhuluma le ndaba le ngayikhuluma indaba ukuthini yiwo ngithi mina ngicela ukuthi ngisize ukuhamba ngifuna nje indawo nje right ngizokuba right nje mhlawumbe ngizomthola nami umuntu ozongithanda mhlawumbe yabo mhlawumbe empilweni yakho wasebenza ngeke ngasebenza eThembisa eBakery bengisebenza eBakery kwaThembi besinjani isimo ngesikhathi usebenza bese right nje ngisebenza ngiyela kwami ngiye emsebenzini ekseni yabo wena nje kuwe emoyeni ngaso sikhathi leso ngoba ukwaveza ukuthi into ekwenza ukuthi uzizwe ngcono ukuthi uhlale uyiphuzele so ngasikhathi usebenza busaqhubeka nabo utshwala futhi bengisebenza ngibo umnandi nje lapha emsebenzini ngiyiphuzela utshwala bami ngiyele endlini yabo yeah so njengamanje usefosolorasi efosolorasi buphi umzimo obhekana nabo noma iziphi igameko okabhekana nazo mhlawumbe ukuthi ugcine uhlukumezeka futhi ilenzo ukuthi phela mina ngisakhona ukuthi ngihambe ngisho ukuthi mhlawumbe ngihambe ngiyelaphi nalethi ngithenga ukudla angeke ngikwazi ngoba ngiyathuka mhlawumbe ngcono ngavele ngithi mangenyuka mhlawumbe ngizokubekisela ngithi mhlawumbe la mama mncane uyangithuma jamani ngithengele something lapha ngiyasaba ngiyathuka ngiyashawa yabo manje ngiyakhuluma nalo wakithi mamncane mamncane mina ngingena ngithi nase ngisizwa abani mhlawumbe ngisizwa umuntu ongaphandle ongaso wakithi angikhuthaza ukuthi Jaba ekhululeka ngibe right so mangathiwa siyazama ukubukhela for i-counseling ngamkhulu nakhona futhi ungisiza kakhulu mhlawumbe uzoma ungicela mhlawumbe ungisa kulo muntu loyo counseling ngaba right nakhona kodwa mina into engihayela bengihayela ukuthi emangathi umsebenzi ngiphume lapha neFoslor lapha nengihlala khona ngihlayele ngedwa ngoba mina ngisenamuntu baba ushone 2007 umama ushone 2022 manje ngisenamuntu umuntu engizothi mhlawumbe ngizothi nabantu abangaphandle ngasiba bakithi babukele emakhaya ngiyethemba ukuthi ngiyezeka nami siswethu sisijabu uyalibika udaba lakhe nangendlela ahlumezeka ngayo nangendlela asesaba ngayo ngoba akasazizwe ephephile phakathi kwabantu uyaveza ukuthi bayamshaya abantu bayamthuka bamthukela indlela yiyo nokungesiyona into ayikhethele yona okuyinto azabe nayo kwakuthi ubaba wakhe wamsiza ukuthi wasika isitho sakhe lesisinye esasincane vele sona sasingadevelophanga kahle siyacela ukuthi nawe lapha ekhaya makuthi mhlawumbe kukhona usizo ongamsiza ngalo mhlawumbe lokho nawe ungakusiza ngakho ukuthi ushayele inombolo yethu ikhona la ngezansi so njengamanje ubani umuntu othi uma ukhuluma naye mhlawumbe akuzwisise yonke isimo sakho ngangilapha umamncane kodwa futhi nakhona umamncane ungasuye futhi wakithi umamncane asinext door ngoba abakithi abangifuni umamncane nje umtholile umamncane ngimtholele lapha ngoba vela ngithi nomama uyamazi uyabona nje naye usuwasekhaya umama wase Nquthu mama wasemsini
Sacela ukukhuluma nawe. Akuzohlala nje khona lapha. Mamncane njani? Ngiyaphila njani wena? Ngiyaphila mamncane. Siyamuzwa usisijabu ukuthi ungomunye wabantu osupportive noqondayo isimo aphila ngaphansi kwaso. Mhlawumbe mama wena ngokubona kwakho mhlawumbe ungathi uJabu uphila ngaphansi kwasiphi isimo? Hayi uJabu uphila ngaphansi kwesimo esinzima kakhulu. Ngoba nothi kade bem-understand. Kusho ukuthi bam-understand uma bephambi kwamehlo ethu. Mayephuma ngaphandle naye nabo bayamjikela. Bamthuke ngisho la behlala nabo. Bayajika bamthuke. Bambize ngesitabane. Umfana uzenza intombazane awusi intombazane nalawo magama nalawo amanye engengikwazi kwamemeza njengamanje. Hayi. Wena ngicabanga ukuthi uwe ombonayo sonke izimo or umzima abhekana nabo. Kumlimaza kangakanani uJabu yonke lento le? Kumlimaza kakhulu. Ngoba ngaso sonke isikhathi mayeke waphuma ubuya kimi esekhala. Kwesinye isikhathi abamshaya ngabamthukile. Kwesinye isikhathi ngizothola kuthiwa sebemlimazile. Bangifika lapho ngempela ngimthola ulimele. Noma elimele nabanye bayadlula bayathuka khona lapha limele khona. Mshayeni vele lona uyasibulala singamadoda usenza ithutha ngathi eshintshe beyindoda ngoba eyindoda nje ebesethi yena uwumfazi. Uyahlukumezeka kakhulu uJabu. Yiphi into ongayisho ungathiwa nalo ithuba manje uyalithola nokukhuluma ngamadoda mayelana nalesi simo lesi uJabu aphila ngaphansi kwaso? Engakusho ukuthi abantu besilisa ake bezame ukwamukela ngoba umuntu usungamazi ukuthi kuze fike kulesimo akiso kwenzakalani. Mamukele omunye umuntu uzwelane naye okungcono kunokuthi umthuke umgxeke umbize ngamagama ngoba lokho kuyamlimaza. Futhi esikhathini samanje baningi ke abantu abakulesimo sikaJabu. Akumele sibandlululane. Siyabonga kakhulu mamncane. Ngiyabonga na.